Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami uVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu indaba laphana wey'ngane zakwethu. uSimomoza odume ngokubhekeni wey'nsizwa wey'ngane zakwethu ubhale kanjena laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Uthe kodwa-ke isifiso sami ukuthi uShaka uGodo benongizwe beke behlubane ngequpha bakhiphane lesibibithwano abanaso before we die. Bathi akekho ongalamula-ke lapho-ke wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela ukuthi wenze okulungile ucinezele subscribe, cinezele nebell ukuze uzothola njalo ama-notification masiposta evideo. Siyichanel hamba phambili uMkhanyakude sithi siyabonga. Hey, hey, hey.